Yini esingayazi ngo DJ Mngadi efihlakele ofisa ukuthi abalandeli bakho bayazi ngawe? Efihlakele. Noma kuthiwa yinhle, noma kuthiwa ihlazo, noma yini nje ofisa ukuthi abalandeli bakho bayazi ngawe yipi? Mina ngingasho into abayaziyo abaningi abalandeli bami ukuthi mina ngumuntu wabantu uthanda ukubona umunye umuntu ephumelela. Ngumuntu ongekho greedy entweni engizenzayo. I want to see everybody aphumelela. I support a lot. I've supported a lot of mangikhuluma nje ngesizulu sikaMakheba. Baningi abantu engibe ingxenye yempumelelo yabo empilweni. Is the Black Life TV? Nginibingelele nanke babukeli beBlack Life TV igama lami nginguStufuzaarh ngamandla ezulu nguyenkomo savukazi umvuleni intokazi ezalo mamkhize ngumzukulu kaMlamla Nkonzi Dedele zibulalane umpukane yadla masingo uthi namhlanje ke la ka Black Life nginilethele uDJ Mngadi uzokashitshela kabanzi ngempilo yakhe sawubona. Yeah, sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila kunjani? Hayi ngabusuzwile. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngihlale nawe namhlanje ngicela usichazele kabanzi ukuthi ubani uDJ Mngadi. uDJ Mngadi usihle waseMngadini ngazalwa endaweni kaMaphumulo. Esigodini sasemthandeni. Ya ila ngazalwa khona ngafunda khona futhi emakhaya. Yes. Ngithe mangiqeda ukufunda emakhaya ngase ngivela ke eThekwini sengiya kuyofunda kumabanga aphakeme. Ngafunda eLokuzeni eUniversity of South Africa. Oh, okay. iUnisa la ngangenza khona izifundo ze-computer science. Yeah. Manje kuba uDJ sekuhambe kwaze kwafika ekuthenini ube yena into esho ongakhulanga uyicabanga into yavela ngendlela nje. Ngingathi nje into engingayisho Stufuzaarh. Ngaba ngumuntu angivela ngothanda umculo yabona. Kanti ngenhlanhla ngizoba sendaweni eright ngesikhathi esiright. So ngase ngiyilandela ke lento because ngangitshela ukuthi mina mangabe ngibuka indlela engangithanda ngomculo nangendlela enganginesiphiwo khona so ukwazi ukudidiyela mhlawumbe ngabe ngizakhela ama CD nje ngizoyidlalela wona endlini. Ngangiyibona nje ngingaba umusic compile onzima kabi. Ukuthi ngizoba uDJ ngangacabanga khona. Okay. Kodwa ngokuba sendaweni eright nokuphila nabantu abenza leyo nto ngalidevelop kakhulu uthando. Nangempela hayi. Ngibela kuyona. Ngizalile. So bewubukela kubani? Ngasho nje ukuthi baningi abantu ebengibukela kubona aba DJ abo Oskido, Black Coffee, Tira, Fresh. Baningi bengivela ngumuntu othanda ngoba ngisho ukuthi benguthanda uculo kakhulu. So bengeke ngithi sometimes mangabe ngiye kuma events la aba DJ yakho no DJ ababedume ngazo sikhathi leso. O socks. Bangibuka ngisho ukuthi Mawukhuluma ngoSocks shuthi ukhuluma ngento nje wayiqala kudala. Hayi kudala kakhulu. Empeleni ukuba uDJ ngingathi nje ukuqala ukuthi ngithathe serious lento yokuDJ ngaqala ngo2010. Okay. Yeah. Obani mhlambe abanye babasathi inyama inama. Obani abantu seke wasebenza nabo kule industry? Ngokwengoma ababaningi kakhulu ngisebenze nabo abadumile because ngumuntu kahle wama underground. Ngumuntu othanda kakhulu ukuthola italent elisha ngisebenze nabo. Yeah, but bakhona abaningi ngingasebenza nabo. Ngisebenze no Danger. Kunengoma nje ngayikhipha ethi Volovolo. Yeah, ngayenza no Danger, ngayenza no FLO, no Music IQ. Okay. Yeah, yayiproduce uLokuzana uSebuzini. Angazi noma uyamazini. Omunye oproducer nje bevunywa kakhulu la eThekwini lase Afritainment. Ungasekho emhlabeni ngicela ukuthi uhambe nje eminyakeni cishe emibili yadlula. Ngisakhumbula kahle. So mapha ama challenges uye wahlangana nawo kukhona lo msebenzi wakho ukuba uDJ? Ama challenges abakhona kakhulukazi mangabe ukuthi uLokuzana release music. Ngoba ungena ku-industry kuyonto elula. One more saqala ungakadumi abantu bengakwazi kahle. Unokufisa na ukuthi mangabe ufika uzo DJ endaweni ufika ngathi ungathola islot esiright. Ukuthi uDJ sibe khona abantu sebebaningi. But mangabe usaqala uyashanela. Yeah. It's either ufaka bengakafika abantu noma ufaka abantu sebehambile. Usodlalela igenge leso uqiqoqa lapha nezo uyigadile nje ngaleyo sikhathi. But mina istrength sami saba sekuthenini ngathi ngiqala nje ngangithatha serious lento le. So even if kuthiwa ungifaka la ukuthi kunabantu ababili
labo bantu ngifuna ukwenza sure ukuthi ngishumaka ukuthi babe ama good ambassadors wami so excel angeze ukusho ukuthi hayi ngoba sengidlalela abafowethu abagadile sengidlalela abo so ngidlala ngazi ukuthi ngidlalela nje i-crowd egcwele la futhi mangabe ngidlala ngize ngiperform impela yabo ubone nje hayi ngempela ukuthi hayi lento iyazizwa se-stadium la ekhona siyakhala ngempela ubone i-festival. So obani osafisa ukusebenza nabo? Baningi ngisafisa ukusebenza nabo ngoba bengisabala kahle kahle vele ukuthi abanye ngisebenze nabo khona nje ingoma ngayenza noSindi Somosomo iyayibizwa ngeAzange enye ingoma ungathi mawuya lapha ku YouTube ufike uyicheck under i-channel ya DJ Mngadi uzobona nje kwakumele kube yiclassic kodwa ngenxa ukuthi akulula ukuphusha ungena ku-industry uma isikhathi sakho singakafiki angifuni uqama uyaphusha khona impela wathola ama bookings kube right but uma sesifikile kuyacaca ukuthi hayi ke now it's your turn. So uyakwazi ukuhlala nomndeni wakho nje soloko ubusy nje kanje because uyabizwa ngala kule gig le ubizwa ngala kule kuphuma kanje umatasi usenaso kodwa isikhathi somndeni? Isimo siyaphoqa kumele ukuthi usicreate isikhathi somndeni. Hayi ukuthi ufike uzolala. Kuya ngeinsuku kwezinye insuku vele uyithola usesimeni somuntu ofike ezolala. Yeah, because kakhulu ama weekend are busy kakhulu. Because I'm not only a DJ but futhi I'm a businessman. Kunezinye izinto nje engizenzayo. So vele ungazibalula if awunankinga. Angayibalula, why not? Yes, cela ukwazi ukuthi wenzani. Even noma ngeke ngithi ngizokuyi ngoba ngumuntu obelieve ekuthenini uma uyindoda isource of income ngimele ibe yodwa. Kumele bemaningi because ithina phela kahle kahle ama breadwinner indoda is a support. Yes. Yabo wena umele usupport ikhaya. Yabo lonto le. So yeah, I'm running ile kozana record label engivulile. Flow Spinner Entertainment. Oh, okay. Yeah, it's a new label. Inesikhathi singanani? Ngivule officially ngo May this year. Yes. Oh. But ngoba izinto zimane kwenzeka ikhona ingoma ekhona ku-EP yama siblings no DJ Mngadi it is into emane kwenzeka. So this is our first project esikhiphile nama siblings nengoma engikhiphile noNomonde ebizwa ngokuthi ilokhuzana iwena wedwa. Zonke lezi zingoma sesifika nje zayifika ihamba kanje zihit. Okusho ukuthi ngisho ukuthi nami angazi ukuthi kwenzakaleni. Kwamina ngikholwa ukuthi ungathi ufika nje icompany ngakaqedi nonyaka uye kuyiqalile ivele ifike ihambe kanje ngoba ngingasho nje mhlambe kumbukeli lekhaya ukuthi ngokukhulu kuyiqhenya nginalo ithemba lokuthi ngesupport yamlaleli nombukeli okhona hayi impela isong of the year ngase kwenzeka ize ngalanga kithi ziyakhala ke manje hayi ziyatetema hayi manje ziyasikhihla. Okay, awusitshele kabanzi empilweni yakho ekukhuleni kwakho yini owuthi le isenhlizweni yami ngale ndlela le engakenzeki namanje noma ujabulile khona uDJ wathola ama gigs iyenzeka impilo iqhubeka but yini le eye special ukhula engakenzeki manje? Ngathi into especial kakhulu ngisakhula ngangifisa ukuthi nami ngiyibone ngelinye ilanga makubalwa abantu ngempela abaphumelele ngalabafana laba behomunye wabo. So currently ngiright ngiyafford yabo ngiyafford into engifunayo but ngiyayibona ukuthi kahle kahle that is why ngizisebenzela ngizenzela izinto zami eceleni ngizenzela ama business ami athi because i-aim ukuthi kusho ukuthi khona la ngisafuna ukufika khona ngisafuna ukuyibona nje nami ngiright ngifisa ukuba ne-property around the world. Yabo ngifuna nje ukuba omunye wabantu abadabuka emakhaya kodwa abahlonishwa emhlabeni wonke jikelele. Okay, ake singene la uDJ Mngadi ushadela? Cha angishadile Nkosazana Stufuzaarh. Angishadile manje yini manje baso no phela angisho abaningi abalandeli bakho and badinga ukwazi impilo yakho ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoDJ Mngadi. So ukhona uma wezingane mhlambe khona la nibheke khona noma nje uyayiphilela nje emsebenzini kaNkulunkulu? Icon direction enjengaleyo kodwa ke ngabe kusekwalunga kodwa ngenxa yenkinga zasemhlabeni ke izinto zenzeka ngalesikhathi ofisa ngazo. Yabo uNkulunkulu uyena odecide ukuthi uzokuhlelela nini. Yabo kodwa i direction yona eyalapho enhle unethemba ikhona.
Manje yini esingayazi ngo DJ Mngadi efihlakele ofisayo ukuthi abalandeli bakho bayazi ngawe? Efihlakele. Noma kuthiwa yinhle, noma kuthiwa ihlazo, noma yini nje ofisayo ukuthi abalandeli bakho bayazi ngawe yipi? Mina ngisho into abayaziyo abaningi abalandeli bami ukuthi mina ngumuntu wabantu othanda ukubona umunye umuntu ephumelela. Ngumuntu ongekho greedy entweni engizenzayo. I want to see everybody aphumelela. I support a lot. I've supported a lot of mangiyikhuluma nje ngesizulu sikaMageba. Baningi abantu engibe ingxenye yempumelelo yabo empilweni. So ne company yami ngivulile nje ilokho vele aim yakhona ukubuka wona ama talent lawana umuntu awadevelop bese awanika iplatform. Yabo. So ngesikhathi kade sisavaleleke kakhulu endlini ngenxa ye corona bewuphila kanjani ungathola igig? Mina Stufuzaarh ngoba ngishilo ukuthi angiyena umuntu obheka income yodwa. Yabo. I've been working for a radio station for 15 years. Yabo. Angakazalwa. Abanye babusathi inyama inama kade Stufuzaarh. Ufuna njalo una 13. Ina 10. Iyiphi le radio station le? Cause FM. Okay. Yeah. So bewenzani nje kahle kahle umsebenzi wakho? Digital specialist. Yeah, digital content specialist. Mhlambe ngathi nje umuntu ongazi ekhaya uma u digital specialist usukubhekele nje anything eyokuxhaka baye besho kanjalo ngolimi lesiZulu. But all mayelana na yonke into that has to go online about the station. The creation of a website, maintaining of a website, social media pages, anything that's digital, including lento yokuthi uthola ukuthi abantu ba SMS for song of the year Yes. Yonke department njalo mina ebengidina ngalo department. Okay. Yeah. Yini efanele silindele manje angezwe ku TikTok, Facebook, Instagram wonke umuntu uthanda. So yini enye esoyilindele emva kwengoma Uthando? Yeah, ingoma Uthando kahle kahle uthando lwami. Yabo. Ithi ngoba okhala ngothando lwami. Stufuzaarh manginika lo. Ngeke nidlale ngalo. Yabo lonto leyo. Yes. So ingoma si release under my siblings. Featuring DJ Mngadi. Ama siblings ikhamba ama artists ngoba ngishilo asayine ku Flow Spinner Entertainment. Yeah. So ingoma ine music video ikhona available kuyona yonke indawo kahle kahle EP ziningi ingoma ekhona. Uma ngabe umuntu engaka ku YouTube nje noma kuyiphi i-digital platform ufika usearch DJ Mngadi noma uthi ama siblings. Wonke umsebenzi wethu uzowuthola unjengobunjalo. Into engayisho promise nje mhlambe umbukele ekhaya ukuthi muningi umsebenzi okhona esawugudlile esisazokhipha kusho ukuthi Sazoshuba nje kahle. Njengoba sihamba kanjena nje manje mhlambe omunye umuntu uzothi why beyikhiphe zonke ingoma ezimnandi ngesikhathi esisodwa. Yingoba zonke ingoma esinazo zimnandi. Ayike borayo. Ayike borayo. Uke washo vele ukuthi nibheke ekuthenini unyaka ngase siuhlukanise ngengoma ezimnandi ebuya kini. Amathuba lokho akhona kakhulu kodwa nami ngingasho nje ukuthi Stufuzaarh nombukeli lapha ekhaya ngisho ngithi cha nami ngiyasicelela nje ukuthi ngempela basisupport ngoba siphethe national anthem. National anthem. Uma ngabe ukuthi wenza umshado uyashada awuyidlali yangoma or awungeni ngayo step ngaba ayikho into i-challenge ye-dance senza umsebenzi walula. Lento I know ukuthi Stufuzaarh abantu abaningi abakwazi ukufunda kakhulu ukudansa sikwazi imizimba iqinile. Yes. So senze i-challenge. Ngomunye wabo. Yabona ngeke nje usaba nenkinga mase kuthiwa uyadansa thatha lo wamdansa unjengobunjalo ufundisa upartner wakho ukuthi ngeke udlale ngalo. Yes. So wazini ngesulumlomo? Isulumlomo a concept enhle yaqalwa umfowethu uSandile Makhoko. Okuya omunye weintatheli ezaziwayo edumile kahle kahle ngisho ukuthi nje intatheli edumile kunazo zonke intatheli engizaziyo eSouth Africa. Yabo kodwa ke phela angisho ukuthi I stand to be corrected. Yabo kodwa mina ngokumazi kwami. So enhle kodwa kakhulukazi nokuthi into engiyithanda ngayo isulumlomo lento ukuthi i-platform enhle la esikwazi khona ukuthi singama artists sihlangane ndawonye after weekend busy. Sihlangane ndawonye lapho sipromote umculo wethu omusha. Ngendlela ukuthi sisonke kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi uyazi ukuthi Yakhe Mngadi une project ekhona anayo. But akwazi weningi isikhathi sokuyilalela. Nokuthi akaze ezoyiperform. So uma sifika lapha ufika uzoperforma ingoma yakhe entsha udala ukuthi thina sisodwa njengama artists sikwazi ukuembraceana
uyabona. Okay. Futhi abaningi bethu obviously bane following eningi. We share on social media so that umsebenzi ukwazi ukuthi ubuke abantu abaningi abangabalandeli bethu sonke. So kahle kahle it's more like ilokhuzana i-weekly meeting yama artists. Yeah. So kumuntu omncane singathi nje ngathi okay umuntu osafunda isikole ofisayo ukuthi ngenye imini uyafisa ukuthi abe uDJ Mngadi ungathini kuyena? Into ebalekile kakhulu engingayisho ukuthi isikole sibalekile. Uma ufuna ukuphumelela kulento lomculo. Qala esikoleni funda impela ngoba sometimes kuyenzeka ukuthi uyitshela ukuthi uzophumelela kanti awuzukuphumelela akukho lula kwi-industry. Kanti mangabe uzongena uno plan B in case it doesn't work kuyakusiza lokho. Because khona into abangayazi Stufuzaarh abantu especially ke ngisencane ufuna ukuyibona esedomile afuna ukuyibona emculo ufuna ukuyibona actor kwi-entertainment industry kuningi amaningi ama-opportunities akhona. Kuno producer ophila nje ngoproducer nje uthi mina ngiproduce umculo. Yes. Kune vocalist aka-release ingoma zakhe kodwa uyacula and mangabe ecula abantu bamkhokhela siyambiza zosiculela simbadala for that for ivoice yakhe. Ingoma mangabe sidlala kuma platforms ikhokha ama royalties une-share ingoma mangabe nje ibhalo wena kuyeyakho you always have a share even if kuthiwa ayibizwa ngawe ibizwa ngolo performing artist or whoever who owns the song but now une-share ngoba usebenzile ngomeni kusebenza kanjalo. So ziningi izinto ezikhona laphana so abantu abangabheki kuphela ukuthi mina ngifuna ukuduma ngengoma ngoba abanye thola ukuthi ugcine sefoster ukuthi acule masihleli sisodwa kumnandi sinakho ukuthi sibuye sikhohlisane ngithi hayi Stufuzaarh ushayile Usho bo. ngibe ngazi kahle ukuthi ngempela ngoba one thing you must ask yourself ukuthi ukube bekuthiwa ngumlaleli nayo ingoma iyadlala bengayidownload and bengayikhokhela imali irate kanjalo mangabe ubona ukuthi ayikwamina ngeke bengengikwazi go back to a studio. If it doesn't work for you as a vocalist angakuphathi kabi lokho you can still make it emculweni kuningi usuzokwenza udume futhi be right. Okay, so for bookings utholakala kanjani? For bookings kuna email ethi bookings@flowspinner.co.za. Okay mhlawumbe ngiphinde bookings@flowspinner.co.za. Bese kuba khona inamba ngiyazi ngekhanda kodwa So ifake screening. Okay, yes. So ku Facebook, Twitter, Instagram abantu abalandeli bakho bangithola kanjani? At DJ Mngadi, Twitter, Instagram, na ku Facebook page u DJ Mngadi. So everywhere you go DJ Mngadi, even ku TikTok ma ufuna ukungibona khona. TikTok. Yeah, into zenu. Yes. So kumlandeli wakho nje sesivala ungathini nje kuyena ukumbonga kakhulu ngesupport akunikeza yona noma ungaboni kodwa uyabona at the same time. So ungathini kuyena lo muntu okuthanda kakhulu? Into engasho nje ukuthi Stufuzaarh mlaleli ekhaya mbukeli kabe TV le yazi lekugcwele indlela. Into engayisho ukuthi ngiyabonga kakhulu isupport eninginike yona from day 1 enqala. Abanye bangazi kudala ngisa DJ ebusuku emsakazweni. Abuya ngazo 3 songs at 3:33 ilapho ngaqala khona ukuduma ngaduma lapho. So ngiyabonga kakhulu ukubona bonke abantu ababe ingxenye yami nempumelelo yami la ngihamba khona. And then futhi again ngibonge iAfrotainment for i-partnership esiyakhile because ngingasho ukuthi kuze kube kanje is because isaqala into enhle kabi ukuthi kuyekuthiwa ngesizulu indlela ibuzwa kwabaphambili mawufuna ukuphumelela ukufuna ukuphumelela uwedwa be a team player buza kwabanye abantu sebazi kangcono sebemkantshubomvu ungakusabi lokho kanjalo uzophumelela. So ngiyabonga bafethu ngiyacela ukuthi niqhubeke ningilandele njalo einkundleni zokuxhumana ngiyanthanda kakhulu ngiyazi ukuthi nibaningi ngeke ngize ngimenishine ngamagama. Yes. Alright mbukeli nawe uyazibonela ke lapha ekhaya ukuthi sihleli naye bukhoma ku Black Life TV u DJ Mngadi sichazile ngempilo yakhe ngandlela zonke and ebonga indlela enimkhombisa ngakhona esupport uyasho futhi ukuthi uyanthanda okwami ke ukuthi ngikhumbuze ukuthi ulike usubscribe uphinde ushare la ngashare khona. Bye.